Angibingelele bafethu. Ikade umuntu eqalile. Ngifikelwa umqondo ukubingelela wonke umuntu ovukile sibonga uNkulunkulu esipha amandla saphinde savuka. Kufanele wazi ukuthi mawuvukile ukubonge lokho. Ngobani? Uma kuthiwa uNkulunkulu beseqedile ngawe bengeke uvuke. Futhi kunenhloso ngawe yokuthi uvuke. Inamandla leyo ngobani? Uma bese bedile ngawe ngeke uvuke. Yabo. Ngoba nabahambayo uze kuthiwa kunesipoki. Suke sandiza nje la emoyeni. Koze ukuthi mase kushaya icilongo lakhe lokuthi woza. Usibone leso sipoki sesingasekho. Ngobani? Akekho umuntu wonke umuntu kaNkulunkulu. Awuhambe emhlabeni uye kaNkulunkulu ngentando yomuntu. Uhamba ngoba mase kusho yena. Ungahamba nje kodwa uhamba uthemeleza la emoyeni. Yazi inhloso yami la. Uyabona ayikho into ebaluleke njengokuvuka ekseni. Yabo, le nto ngiyizwile namhlanje, ngiyayizwa isikhathi esiningi. Yabo, kakhulukazi uma ngabe futhi kuzophuma ilanga. Yabo, uvuke ekseni. Mina ayithi ngihlala la eMjondolo izakhiweni. Ya phela ngizokubiza ngathi Mjondolo ngoba abantu sebahlukanisa indlela yokwenza. Yabo, bathatha isilungu nokuprogress empilweni. Kanti nakhona kusewumuzi. Ngisho noma kuwumuzi odaka kodwa kuseyikhaya. Ubuyalala kulona uvikeleke. Ningangithathi kabuhlungu. Injalo nje. Siye senze nangenkulumo ukuthi into ibe lula. Ngiyazama ukubeka isitini. Njengoba nibona mina kugcwele izitini nje. Ngobani? Yaphandwa. Semhlabeni akulula. Hlazani futhi engenza ngokuhlanganisa kube 1 bese uyathuka uthi hawu kanjani. Kanti yonke into la isekhanda. Ngoba uzowenza lokhu yeke uphinde wenze lo yabo. Ngcono wenza mase wenze once. Kukumina kodwa hayi kuwena. Mina nami indlela engicabanga ngayo. Uma be ubulima bami, uma be ukuhlakanipha kwami. Ya, inhloso yami la. Uyazi ayikho into ebaleke njengokuvuka ekseni. Uyazi uvuke mina ke sekusegazini ngobani? Ngithame ngivuke ekseni. Ngifila engathi la ngidonsa khona umoya. Ngifila engathi la ngidonsa khona. Uyabona abanye baze bathi senginesudi. Hlezi igqoka ublack and white la. Ngobani? I-short le ngithanda ukuyashibilika. Kulula ukuthi shwi. Yabo. I-vest ngiyashiselwa kakhulu ngoba ngigeza ngo-ice. Yabo ukugeza eshaweni ekseni kuthi kusuke leyo nto. Ngijima umzimba wonke. Yabo. Ngibe free. Yabo. Mina njengomfowabo wamasango ngithi ukuvuka ekseni phefumule lowo moya loyo ofresh ngathi ungalokhu kuyisekuseni nje. Yabo. Lapho umhlaba uthuli, akukho lutho, akukho nyoni, akukho moto ebanga umsindo. Yes. Umqondo lapho usuke usajulile ngalendlela ongajula ngayo. Usuke usane energy yokufaka nanoma yini ongayifaka emqondweni wakho. Yes. Lapho sesahlupheka ke manje sesinama social media, kunama laptop, kunama phone, kunani. Yabo. Isikhathi sasekuseni ila ungafathi udonse khona umoya wakho ukuthi uyifile ungakacabangi usayilula. Mina ekseni ngivuka ngishaya ama push up ngiye phambili ngemumva ngenza indlela engenza ngayo ngenza ukuthi umzimba wami ngulule. Yabo, ngiyazi mase ngigeza ngiyayimasaja noma mase ngigcoba. Angigcotshwa mina ngiyayigcoba. Ukuthi ngikhwadi akuthatha lokho ngakufaka ephaketheni. Kuhleli la emaphaketheni ami. Yabo. Ngiyafisa ukuthi nanomunye umuntu
ayisebenzise leyo nto. Ukuvuka ekuseni emzimbeni womuntu kubalulekile, ungathinti lutho, ungakenzi lutho. Awuyijwayeze ukuvuka ekuseni nje kusathuli, yonke into esathuli. Uthi mawuthi uyaphuma eminyango uzwe shaya umoya omnandi, ngathi yabo, buka umhlaba, ubone kukhanya ogesi, ubone kukhanya imizi. Yabo, mina nginendawo emnandi engale kwibhakhuli yami, engithi mangimi phezulu ngibuka lapha phansi, kuke kumhlophe, kukuhle, kubanda. Asijwayezeni ukuvuka early, ungakubalekile, kumnandi, uzoyizwa into engiyishoyo. Uvuke nje uphume embhedeni, ngoba lo mbhede iyona comfort zone. Asilikeeni, sharing, subscribeeni, sicommenteni.